Hallelujah bazalwane. Ake simshayele izandla uJesu sonke ngegama lika Jesu Kristu. Shaya izandla ezinkulu ngegama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Moya wami Nkosi. Ulambe. Umoya wami Nkosi, moya wami Nkosi, Shall we check Sunday up in a person? Shall I Sunday kakhulu sinike uNkulunkulu hallelujah. Oh yes Lord. Ngiyabingelela abazalwane ngegama lika Jesu, ngiyabingelela uBishop. Ngibingelele i-team yonke Work and Pray movement. Amen bazalwane. Ngibingelela kakhulu i-team ye pre-Passover. Ngegama lenkosi Jesu, abafundisi bonke abakhona ingceke zenkosi ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Jesus. Angilibingelele bangcwele ngegama lika Jesu. Team yonke sanibonani ntambama ngegama lenkosi. Hallelujah. Ngakabuthelezi sibonga, ngiyamthanda uJesu. Ngicela ukusho lento bazalwane, into kakhulu esidonsele ukuthi sizoshumayela kule ndawo, siyafisa kakhulu ukuhlanganyela kanye nani kule weekend esiya kuyona. Sizobe sinenkonzo lapha eWooden Rock lapha eMhlathuze eduze kwesikole bathi iWooden Rock. Amen bazalwane. Jesus. Sinenkonzo lapho esiyenza minyaka yonke. Ngicabanga ukuthi namhlanje senza unyaka wesi5 mangaphosisi noma wesi6 kulonyaka. Amen. Wesi5. Siyanimema kakhulu ke bangcwele ukuthi nibe khona amabandla onke ahlangene. Sihamba nabefundisi, kukhona umpostoli uThusi. Ngicela nje simshayele izandla ukhona lapha bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. So besenza amazwi ayisikhombisa. This time ke ngingakabathula abafundisi abakhona, siyawuqala ngolesihlanu ebusuku. Kube imvuselelo ngolesihlanu ebusuku. Ebese kuthi ngomgqibelo ke siyangena ngo9 ekseni. Yila khona esokwenza khona amazwi ayisikhombisa. But bazalwane imvuselelo Friday ngicela sizeni sonke sizokhonza uNkulunkulu. Jesus. Lapha nezantsi bangcwele. Amen. Hallelujah. Bese siba no Pastor Mtambo lwade shumayela la, uzobe khona phakathi kwethu. Pastor B Ibthelezi lo khulumayo uzobe khona phakathi kwethu. Bese siba no Pastor Esingwenya lapha eMhlathu uzobe khona phakathi kwethu. Sibe no umshumayeli uP Ngcwang, ngisho kahle mangithi Ngcwang Ngwane. Amen bazalwane. Phingwane uzobe khona phakathi kwethu ngegama lenkosi uJesu Kristu. Kuthi yaqala ukuba nathi manje sengididwa naye sibongo. Jesus. Bese siba no Pastor uST Luthuli ngegama lenkosi uJesu Kristu. Bese siba no Pastor Annie Mthembu uzobe khona phakathi kwethu naye bazalwane. Amen. And again is no Apostle SD Mbuyazi uzobe khona phakathi. Bese siba no baba wethu uBishop BM Thelezi okuyena uNkulunkulu abeka kuye lo mbono bazalwane. Ngiyibonile last year ithatha enye shape le yankonzo. Jesus. So besikhona ke sonke bazalwane, lokho kakhulu sicela ukumemezela. Ngolesihlanu kuzobe kunetende lime lapha etendeni elikhulu. Ngicela sifike sonke bazalwane basengwelezane eMhlathuze, eMpangeni, Sikhawini, Inseleni.
all over Dlangezwa yonke indawo sibe khona phakathi kwethu bazalwane sokhonza uNkulunkulu Friday inkonzo yakho iqala ngo6 izophuma ngo9 bese siyahlukana nabafundisi abaningi abahlukahlukene engababalanga la abazobe bekhona bese ke ngomgqibelo ekseni singena inkonzweni yamazwi esikhombisa sobe sinompostoli SD Mbuyazi ngegama lenkosi ngiyacela ke shaya izandla bazalwane niyangithembisa sobe sikhona abangcwele Hallelujah. Muzi wasengwelezane phela mina ngiwasengwelezane njalo bafowethu ukuthi ngoba sengahlala eDlangezwa but ngizalelwe la ngihambela ngafunda engweni khona la ngakhonza la ngahamba kulezi italati zalana ngahamba wonke amatenda ayikhona kule ndawo uNkulunkulu kusengiphose eDlangezwa ngaze usengizivakashi la kodwa ngiwasengwelezana eNewtown ngale phansi Jesus. ila ngihlala khona ila kusekhaya khona ngoba sengihlala esikhaweni we thank God kakhulu bazalwane ngoba khona benu siyambonga uNkulunkulu siyathobeka kakhulu masinibona sikhona ngiyacela ke sibonane umema abanye uphinde umema abanye mawayibona iposter nje ithi shazi bese uyayishare umema abanye abantu babe khona uNkulunkulu anibusise ngicela shayela uJesu izandla Jesus. sibuyisele kuchawe in the name of Jesus hallelujah Oh hallelujah Jesus. awujani makhelwane siyavala ke manje Jesus. awumjani makhelwane siyavala ke manje ikho nindawo siyavala abantwana kaJesu ikho nindawo baleka ye baleka
Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Ibam. Thank you so much mandla lika Jesu. Siyabonga kakhulu. Asihlangane Friday ngo-6 laphayana emagroundini eWooden Rock. Shube kakhulu kusindwa nongathwele. Mema umakhelwane wakho, umema izihlobo zakho, umtshele ukuthi akasondele kushubeni. Siyacela umpostoli uThusi bakithi asivalele ngomthandazo umpostoli uThusi egameni lika Jesu Kristu. Thank you Lord. Ibam. Asivala amehlo sithandaze. Sibongile uNkulunkulu wethu oyingcwele. Dwala lenhliziyo yethu. Wena ukhona eqaleni umhlaba ongakasekelwa. Izwi lakho wasekela konke ngawo amandla ezwi lakho. Izwi lakho uNkulunkulu wethu oyingcwele elifika libe ukukhanya la kumnyama khona. Izwi lakho linamandla elivula iminyango evaliwe. uNkulunkulu wethu oyingcwele namandla onke liqashula ngisho kuboshiwe. Siyabonga baba wethu namandla onke ukuthi kule ndawo yasengwelezane uvula iminyango. Siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi kule ndawo uzoshintsha impilo zabantu. Baba wethu namandla sibonga ingelosi yasezulwini ezoqashula ababoshiwe egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga amandla ephasika azokhulula abantu egameni lika Jesu waseNazaretha. Bayakhululwa, bayaqashulwa egameni lenkosi uJesu. Impilo zabo ngeke iphinde ifane egameni lenkosi. We declare today Ngwelezane shall never be the same again. We declare today olalela izwi lakho will never be the same. Sasiyagoduka Nkosi, sigcina usilonde endleleni egameni lenkosi. Siyakhuleka uNkulunkulu wethu namandla lingabuyeli kuwena lingawuqedanga umsebenzi eliwenzayo enhlizweni zabantwana bakho. uNkulunkulu wethu namandla onke suku nosuku baba wethu namandla liphemba umlilo. uNkulunkulu wethu oyingcwele ozokokhela size siyohlangana ngoLwesihlanu eMhlathuze egameni lenkosi. Siyabonga thatha amandla nobukhosi nenkazimulo udumo lungolwakho egameni lenkosi yamakhosi uJesu. Hallelujah. Hallelujah.